Aqale ngifunde-ke incwadi u-1 Corinthians chapter number 11 from verse 23. For I pass on to you what I received from the Lord himself. On the night when he was betrayed, the Lord Jesus took some bread and gave thanks to God for it. Then he broke it in pieces and said, "This is my body, which is given for you. Do this in the remembrance of me." Verse number 25. In the same way, he took the cup of the wine after supper, saying, "This cup is the new covenant between God and his people, an agreement confirmed with my blood. Do this in remembrance of me as often as you drink it. For every time you eat this bread and drink it, bazalwane khona into engicela ukuyichaza ngesifo. uJesu uma eza lokho akwenzile ukuthi asifele, ulandele isiko lakwaJuda. KwaJuda, insizwa yomJuda uma izoshada ifuna umakoti, iyasuka emzini wayo. Basuka uMr Williams emzini wakubo, waya kubo kalo ntombi amfunayo. Insizwa kaJuda isethi, uma insizwa sifika kwaJuda, akunegotiate amalobolo, uhlale etafuleni ngapha nangapha, umyeni ahlale ngala ozopropose, intombi ihlale ngale. Umyeni uma ezopropose intombi uphatha into eziwu-2, uphatha i-contract, ilobolo, 2 aphathe iwayini. Uma efika kulo kantombi akashela akaxoxi indaba, uthatha iwayini alithele emkhaphini kanje. Intombi ngale umiqoma iyathatha isitsha iphuze. Insizwa esingalokho ukuthi intombi iyamvuma. Uma intombi ngapha iyasiphusha isitsha, ayisithi nokusitsha kodwa iyatshengisa. Na uma isiqedile insizwa intombi ivumile, besishiya ilobolo kubo kantombi, bese iyagijima insizwa ibuye kaWilliams izothi webaba intombi sizibonile sengizoshada. Ebese-ke uma ngabe insizwa isivumile, umakoti umeshiwa kwaJuda. Ayibazalwane ngiphinde wami uma insizwa intombi isivumile, isiyajabula, isiya emzini wayise. Kwenzakalani entombini esiqhumile? Iyambozwa iveli. Uma izophuma ihambe, isimbolo yokuthi ayikakathintwa muntu, njengoba ihamba nje isithathiwe. This one is spoken for. Bese-ke iyasuka-ke intombi ezophuma nje kumele ifake iveli. Ngikuhlala nalena nomeni ipresenta kangcono lento. Uma iveli lomhlaba langala lisho ukuthi ngiyintombi. Ikhandlela lisakhala, insizwa akakamthinti. Njengoba ishiya le ntombi isiyagijima insizwa emzini baba, ithi baba intombi iqomile. Ebese-ke ubaba before ehamba uyayitshela intombi ukuthi sithando sami ngiyahamba, wena sala uqhubane umquba wethu njengesayini yokuthi yonke into ozokuyenza uhlale usale uphuza le wayini ngoba iyashiya. Sakuphuza le wayini, mina into engiyoyenza ngoba insizwa ishade nazo umfazi ezombeka khazumnando nama-in-laws nengakhona ayisenekhona right. Uma ngabe insizwa sihamba isithi sithando sami ngiyahamba kodwa ngikushiye wena, njengoba ngikushiya nalolu phalo. This is a simple moment. This is uphalo lokuthi wena usuthathiwe sengiyakaba. Ulifika insizwa ifika ithole ubaba ithi baba sekunjani, bese-ke kuyaqala ukuprepare. Njengoba kade yashintsha ukuthi ngiyomlungisela indaba, bese kuyaqala kuyahlelwa, uhlelo ekhaya. Kubalulekile kwaJuda inhliziyo uma izoshada, usuku lomshado iyafihlelwa insizwa yona. Kwenzela ukuthi umakoti
ayongenisa ekhaya ubaba kuphela kwaJuda emele akhiphe idate ayigcinele kuye angayitsheli insizwa ngoba umuntu esothandile noma yini manje uje umbaba uyabona ukuthi insizwa izophahluka kanti lo kumele ashade ngokwekhaleta uma ngabe lokuzana insizwa sekufanele yehle ibuye manje in the same way uJesu wasuka ezulwini ekhaya wenza emhlabeni kubantombi yakhe waya esiphambana ephethe izimpu ephethe iwayini ephethe ithonati isikhona ilikufa kwakhe that's the price that he paid wakhokha ngophila wathi nanti lobola bami ayishintshe kanjani ngoba uJesu wayeseyasho njengoba eshothile wathi sana anginishiyi ngishiya nomoya ongcwele ukuthi whoever sees you must know ukuthi nina baba kunegama uJesu wathi webaba ngoba uyafika usuku ngenza into yodwa bazile bayakula yini Yes, Lord. Kada ufanelanga ukuthi indlela yokuthi uqualify ukuthi this is my body. This body was presented to us as a lot. Abanye bahlele ngonesizwe isikhathini osifika khava okhona imali yesimali eziningi ufuna noziningi ufuna ngicela ukushayela kancane lesindlela kukhona isihlalo esisazoya kusona thina njengabazali esibizwa ngebhema sithi yini ibhema sithi ibhema sithi immediately ibandla lihlile izohamba ibandla iyoma immediately nje phambi kwesihlalo sebhema sithi ubaba uyinazo isihlalo uJesu siyokwenza njani siyokwahlulelwa kuyowahlulelwa ibanti
once waphambi kuJesu okuredi usungenile ezulwini usuke kuyohlola umsebenzi ukuthi lokho ukwenza bekukusiza yini bekubhenefithisa yini noma lokho kuyotheswa kuyifane umsebenzi phasa nawe uzothola umvuzo walokho kodwa imisebenzi ihle uzongena ezulwini kodwa uzobona intuthu ngoba imisebenzi yakho yonke izoshisha uyofika ezulwini ungathokozi ungenile ezulwini kodwa uthokozile ngoba wakwenza okwenzeka kukhulu ayibhenefithi ibandla isihlalo sesibili isihlalo esibizwa nge-Great White Throne. Yini i-Great White Throne? Isihlalo esimhlophe esikhulu sikaNkulunkulu. Ibandla selikhula likade lihleli ngoJesu for 1,000 years. Immediately uma kuya kulelo millennium, then kuzobe seliwa esihlalweni i-Great White Throne. Obani abazakile automatically abantu abazoyahlule thina uJesu abangasindiswanga abangakholwanga balibeleya kwi-Great White Throne. Nakhona kuyohlola imisebenzi yabo bayimaphambi kwesikhathi sobukhosi. Siyabonga umahluko phakathi kwabo nebhema thina already sesingenile engekho ezulwini nabo laba bayophambi kwesihlalo sikaNkulunkulu i-Great White Throne bazobe sebehlulelwe bayesihogweni into ezobe izohlola isihlalo sikaNkulunkulu nabo imisebenzi abayenzile emibi yabafaka kwi-Great White Throne ukuze bagwetshwe bayechilile omlilo bayolahlwa la kwi-Great White Throne nakhona uyojeza yobe kuya ngemisebenzi yakhe emibi uyemisebenzi aphindana uyojeza ngangesilinganiso somsebenzi omubi owenziwe samawusindiswa kungangokujeziokilo iyokuhlungu lento ngoba abanye kuyosa ngokubi basesefike lesikhathi and lapho uleka kakhulu lobethuliwe ethiwa yi-Great Tribulation. Yini i-Great Tribulation? Ulaka kaNkulunkulu ozothatha 7 years ozoshaya umhlaba ongakaze kube khona ongasayophinde. Elithi iBhayibheli masakwenzeka ukufa uzofana. Kodwa thina ngeke sifole ngoba immediately masifika iyobusika. Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Silethe sonke Nkosi yami sitholile sonke.